Ngakho ngithi namhlanje uma indawo kuyo engalithakaseli ikhono lakho, ngicabanga ukuthi ingxoxo ezoba nayo namhlanje izoba nayo impendulo komunye. Mfethu khona i-experience enziwa ngo-2007, khona umfowethu igama lakhe kuthiwa Joshua Bell. Insizwa lena ihlonishwe umhlaba wonke ngeviolin. Into ayenza lo mfowethu wathatha iviolin yakhe ibiza kakhulu, ibiza $3.2 million. Okusho uma iletha kumarandi leyo mali ibiza about 50 million rands iviolin. Wahamba estation sesitimela lo mbhemu wafika wadlala iviolin mfethu edlala at his best abilities. Le ndlela ahlonishwa ngayo emhlabeni wahamba odlala estation. Kuthiwa ngenkathi edlala mfethu waspenda 45 minutes edlala. Abantu ababedlula mfethu bakwazi ukuthi baphose esikhwameni sakhe u$32. That comes close to R500. Lo muntu uhlonisha umhlaba wonke kodwa uthe umedlala estation sesitimela edlala iviolin. Ngale ndlela abantu abatravel umhlaba to watch him play. Wakwazi ukuthi akoleke u$32. Here's a fascinating thing mfowethu Vuma. Kuthiwa not so far from istation bekade performa kuso lontanga khona ihholo that was sold out. Uye lo mfethu bezodlala kulelo hall. Abantu abamaziyo mfethu kuthiwa bepintshana eminyango mfethu beyothenga ama-tickets. The cheapest ticket was $100. It's about 1,800 rand. The concert abeperforma kuye was sold out, but because ubeperforma kwi-audience wrong, he could only collect u$32. Namhlanje ngifuna sikhulume ngalonto ngoba kwesinye isikhathi siyasiphusha i-audience esiperforma kuyo ukuthi acknowledge ama-skills ethu kanti usendaweni wrong, you know. Uthola ukuthi not so far from you there are people who are willing to pay more for your skills and services, but you are locked in this place edlula mfethu banganaki nokuthi into oyenzayo ikwivele engakanani. Mfethu khona umuntu ongilalele njengamanje mfethu ngicela ukisho le abanye abantu baze bazonde nama-companies abawasebenzelayo uzuzonde ngisho ne-brand enkaphani uthi uma ugqoka i-shirt noma iskipa ubuke le brand logo yenkaphani udinwe ngobani utshela ukuthi inkaphani appreciate. Abanye abantu Vuma I've seen it and kusazokwenzeka kwabanye abangilalela khona umuntu ozomuva from one department to another afika asebenze nomphathi azom-appreciate ngale ndlela. The same door obungena through yona emsebenzini uzunqapha usengifikile la kwaSawoti kule ndawo esihlushwa kuyo ngelinye ilanga kuyo leyo nkaphani same building koshintsha umphathi usebenze kwenye department. The next thing uzongena through that door ubonga uNkulunkulu ukuthi hawu I thought I had a problem with inkaphani kanti it's because of it department ebengikuyo they were not appreciating me. Have that in mind mfethu ngicela ukuyisho sengivala mfethu. Ngikhulume ngoJoshua Bell ukuthi mfethu bedlala iviolin ka-50 million. Khona umuntu ofethu nama-qualifications from some of the best institutions. Udidekile ukuthi why la emsebenzini mfethu ngifunde endaweni ey'nswempu kanjena kodwa la emsebenzini abangivumi. Omunye mfethu uhlekelwa ama-qualification mabebona ukuthi ufundile bayakuhleka because bathi bokufundile but you are at the same level as us. Ngobani ukwi-audience wrong. That's what I wanted to say. Kodwa here's an interesting thing engiqale ngayo. Lapho mfethu kuleyo substation abakubukela phansi kuyona not so far from it there are people who are willing to pay more for you. God is love. Mfowethu ngithe ngifuna ukuthula ngale nkulumo ngoba iyangi-affecta kakhulu. When it comes to even hating inkampani osebenza kuyona uzonde ngisho iloko. That's correct. Ubona ukuthi akufanele ngisigqokele iskipa. That's correct. Abazi ukuthi ngenzani. They don't appreciate. There's nothing coming to me. I've experienced that. God is great. Uthini lapha ekhaya nje ubungizwa nami ngithi thulani. 063 839 99